Isililo sikaMjikasanyana emaceleni siphelezelwana isililo sosana emkhosheni ekhalela ukuphila kwakhe. Ekhiyeni icala lokuphuma kwakhe umphefumulo umbeke esimilweni esikanina. Hlazi ukuba isimilo sikanina asilahlekanga ekuphileni kwakhe, ngabe naye akalahlekelwanga ukuphila kwakhe ayengakaphili. Bayabuza ukuthi kungani nasinqabela ithuba lokuphila noma thina ukuphila besingakufanelanga. Siyabuza kungani ningasinikanga ithuba ongcono sehlulwe impilo siyizamile. Nanivumelani ukuba sihlale ezibelethweni zenu umana nokuyeni isisusa isikhathi singakafiki. Siyabuza noma ngabe ninempilweni zenu besiziqalekiso kepha muva nje ekhunjweni kwethu thina sizibusisa. Nasithathelelani elethi ilungelo lokuphila. Angithi nina wena amalungelo niyawazi futhi niyawaqhakamisa kamuva nje nwasebenzisa noma kanjani uDungiso. Thina nasithathelelani elethi ilungelo lokuphila. Kamuva nje nokusibulala kwenu sekusemthethweni. Kanti usizo noxhaso niyalithola manisibulala futhi ngalokho anize nijeze. Kepha ababulalayo bayajeza. Ephakama umuntu ethi mina ngizonixoxela. Ngake ngafika kwamhlaba nelanga ngalibona ngomzuzwana nje ngizelwe owami umama wasengilahle emhlabeni omnyama. Nohambo lwami lwempilo lwavelelwa abamnyama. Amakhaza enqeda nezilwanyana zinguquda. Ngaleso sikhathi kuye ngangizibuza ukuthi uphi unembeza ngesikhathi engishiya. Ephakama omunye ethi ungcono-ke wena ngoba wake wafika kwamhlaba hleze nabakwenu ababona. Uthi yena ezinganeni zakwabo akazazi usaphinde ukumkhumbula ikuze. Unokusebenzisa okubi umnyama ayeza ukuziveza kubo. Ezizweni zabakuhlangana ufana nawo umfana wakhe ongahlangana ayeza ukufuna ababona ababili. Ethi bona babasondezana umnyama wabaphathisa inhlupheko ngenkathi ephuma nomume wengane. Ethi sithethe naye habe namhlanje bamhlanganisela kwabo nabakwabo. Kubo angaphenduka idlozi elihle. Sengiyamtholela-ke leze ngabe mina ngasiyimpendulo. Inkinga njalo owami uma ngimvakashela ngimbuza isizathu sokunqatshwa kuphila. Udamane ekhuleka kakhulu ethi faya sobala mina kuyeka ngathozeleni. Kangisayikhathi-ke yokufanisa nesilwane uma ngizama ukuziveza emaphupeni. Sesaphenduka abantu ababi masifuna omuhle sisebenzisa okubi. Okuxakayo nabazali baphenduka abantu ababi ngeziyalo zabo bezishayile. Bekhuphula umnandi kuye thina sasingekho. Kungani-ke thinani ngasinikanga ithuba hleze nathi sasiyokuzwa lobumnandi enaniphuthuma ngesikhathi niphikisana neziyalo. Isililo sikaMjikasanyana emaceleni siphelezelwa isililo sosana emkhosheni ekhalela ukuphila kwakhe. Ethi yena icala lokuphuma kwakhe umphefumulo ulibeka esimilweni sikanina. Hlazi ukuba isimilo sikanina asilahlekanga ekuphileni kwakhe. Ngabe naye akalahlekelwanga ukuphila kwakhe ayengakaphili. Ethi yena ezimpelweni zabaphansi nasey'mpelweni zikaMdali ubesekho. Ey'mpilweni zabathize ezokwenza ushintsho. Ebuza unini ukuthi kuza kanjani. Ethi yena wathatha amandla okuphikisana necebo likaMdali ney'mpelo zabaphansi. Isililo sikaMjikasanyana emaceleni ekhalela siphelezelwa isililo sosana emkhosheni ekhalela ukuphila kwakhe. Ethi yena icala lokuphuma kwakhe umphefumulo ulibeka esimilweni sikanina. Hleze ube isimilo sikanina asilahlekanga ekuphileni kwakhe. Ngabe naye akalahlekelwanga ukuphila kwakhe ayengakaphili. Yizini inkomo.